Unyaka u-2024 waqala ngesigameko sokuhlasela kwezikhukhula eMnambithi nezadlula nabantu abangaphezu kwama-20. Lezi zikhukhula zaqala ngosuku olwandulela uKhisimusi wonyaka u-2023 kwaze kwayoshaya uMasingana ka-2024. Ukwedlula emhlabeni komakadebona kwezikaqedisizungu uMbongeni Ngema kulandela ingozi yemoto eyenzeka e-Eastern Cape kwashaqisa abantu abaningi. Sathi sisabheke ukushona kaNgema kwedlula emhlabeni umthwebuli wezithombe owaduma ngesithombe sombhikisho wabafundi ngo-1976 uPeter Magubane ngosuku olwandulela uNcibijane. NgoNhlolanja kwanyamalala ingane yentombazane eneminyaka eyisithupha ubudala uJoshlin Smith eKapa. Unina wayo kanye nesoka lakhe bangabanye babasolwa kuleli cala kanti-ke basagcinwe esitokisini. Namanje uJoshlin akakatholakali kanti-ke sekuyophela unyaka leli cala lisenkantolo. Esinye isigameko esenzeke kulonyaka sashaqisa abantu abaningi yileso sokubhidlika kwesakhiwo eGeorge Eastern Cape mhla ziyisithupha kuMbasa ka-2024. Kulesi sigameko kwashona abantu abangama-34 kanti bangaphezu kwama-70 abatakulwa bevaleleke ngaphansi. Lwaba sematheni-ke udaba lokuvela enkantolo komfundisi uPastor Mboro kulandela ukuthumba izingane zisesikoleni nokwagcina ngokuthi umphakathi uthungele ngomlilo isonto lakhe. Sethusa kakhulu-ke isigameko sokuvaleleka kwabantu emgwaqeni u-N3 ngenxa yokukhithika kweqhwa. Lesi kwaba isigameko esingakaze sibonakale kuleli zwe eminyakeni eyikhulu eyidlule kanti-ke senzeka ngomandulo lethwese ihlobo. Ngayo lempelasonto yokukhithika kweqhwa kwadutshulwa kwabulawa abantu bomndeni owodwa abayi-18 elisukisiki e-Eastern Cape. Abasolwa baboshwa eSayidi emva kwesonto kwenzeke lesi sigameko. Kuwo lonyaka kwande izigameko zokugula nokushona kwezingane emva kokudla ama-snacks eziwathenga emathilomu abokufika. Kulezi ngane-ke kukhona ezaseNaledi eziyisithupha. Lezi gameko zaqala ukubonakala eGauteng kanti kukhona nezinye izingane okwabikwa ukuthi zangeniswa esibhedlela KwaZulu-Natal. Lokhu kwaholela ekutheni umengameli wezwe akhiphe umyalelo wokuthi abhaliswe ngokusemthethweni wonke amathilomu kuleli zwe nokulindeleke ukuba kuphethwe mhla zingu-28 kuNhlolanja. Ngaphambi kokuthi siwuphothule unyaka, udaba olwathinta izinhliziyo zabantu abaningi kwaba elokuhlinzwa kowesilisa obesevuvukalelwe amankwahla iminyaka eyisithupha uNtando Mhlongo. Emva kokuvezwa kodaba lwakhe kuthelevishini, odokotela bafaka isandla bamhlinza mahhala. Sasiwugoqa-ke unyaka ngoLwezi kuzwakale imbiko yokuthi kunozamazama abayizi-4,000 abavaleleke emathunjini omhlaba emayini Stilfontein eNorth West. Kuze kube manje bacela izi-2,000 ozamazama asebetakuliwe ngentambo ngumphakathi kanti bakhona-ke nabashonile. Iyaqhubeka imizamo yokubatakula nabanye.